yini bazothi bazoyi-treat-a kanjani lento ngoba nephilisi nani bathi abakwazi ukunika lutho cause abatholi sifo. Bayikhansele bathi bazophinde bangibhukhele on Friday, basahlangana nabanye odokotela ngoba bafuna ukuthola ukuthi ipayipi bazolenza kanjani la emqaleni bethiwa bayangihlinza khona ipayipi abafanele bangifake lona. Sadlala leyo game ngahlala esibhedlela laphela futhi isonto, abasezi ngisho embhedeni wami-ke kuleso sikhathi-ke ukuthi bazongichazela ukuthi kwenzakalani. Ngeze ngibiza omunye udokotela, angithi kufike kube udokotela omkhulu bese kube yilaba abangaphansi kwakhe, ngibuza ukuthi kwenzakalani. Athi yena basayikhuluma icase yami, inkinga yalento bona bayazi, bayayisaba futhi inkulu. So ngoba inkulu nje kusalindwe laba abasetiyethe ukuthi bona bazokwazi ukuthi bangifake ipayipi ukuthi ngenziwe i-operation. South Africa sabingelela emakhaya kuphina lapha khona nibingelela umduduzo kaMkhwanazi. Sivela kwinhlangano ebizwa ngokuthi Ithuleleni Organization. Inhlangano yomphakathi okuyinhlangano nje lekela umphakathi kulezo zinkinga abasuke beziletha kuthina ngaleso sikhathi. Namhlanje ke nginosisi la Phile wamakhanya, yes, osuka khona ngapha eThekwini eSelamonti, naye ke ozocela usizo ukuthi ke ucela ukubeka inkinga abhekene nayo, kodwa ke uzochaza ukuthi ukhala ngani nokuthi sizwe ukuthi ke ikuphi mhlambe izwe nomphakathi ngoba South Africa siyanethemba. Asilutho ngaphandle kwena konke sinakho thina kuphela sinakho ukuthi umuntu ke uma sibuke wasethemba simnike ithuba ukuthi simlele udaba ezana lokuthina bese silivezela ke izwe ukuthi simcele usizo kunina bahlali base South Africa. Sisonke ngekubuyela mawunjani? Yebo ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila sisigama nesibongo kuthiwa bani? Uphilile wakamakhanya eLamontville. Okay, usithindile sesila kaThuleleni seswami ukhala ngani? Ngikuthintile ngoba nginento esehluphe impilo yami for iminyaka eminingi, nginenkinga la emqaleni. Uyavuvukala umqala wami. So ibiqala lento ngiqalile ngahamba esibhedlela. Ngihamba from 2013 eKing Edward. So bengifika esibhedlela bengifika bebeyibona bese bathi bona bayacabanga ukuthi i-thyroid but ama-test azosho ukuthi ngempela ngabe iyona yini leyo nto. Bese ngenziwa ama-test la kufike kujike khona yonke into. Ama-test avela abuya ekhombisa ukuthi akho sifo egazini. Bese bethi hayi it's just tissues izoyiphelela. Ngibuye emva kwa 3 months. So yaqala kanjalo lento ngilokho ngiyo-attenda 3 months. Sekusuka bathi hayi ufike emva konyaka because ama-test alokho ethi a-clean. So ngo-2015 iqhubeka ikhula base bayabona ukuthi iyakhula. Udokotela wayengisiza ngaleso sikhathi wathi ngoba iyakhula bazongibhukha for i-operation. Bebe ngibhukha for i-operation bese ngifikile esibhedlela sekufanele ngilontunje ukuthi ngizoyenziwa ama-operation bese baphinde bangenza amagazi ngoba ubuzoyenza i-operation esibhedlela mhlawumbe ufika namhlanje kuLesihlanu bakwenza ama-test ekuqala uzongena e-theatre on Monday. Mina bese ngiyajikiswa ngalolu langa. Bengifika mhlawumbe kuthiwa ngifike ngabo-2 ngabo-7 ngizojikiswa kuthiwa hayi amagazi akho clean, ayikho into esizokwazi ukuyihlinza, asitholi lutho, ayikho inkinga la. Ubuye uzo-attend emva konyaka so lokho esiku-check ukuthi kuhamba kanjani. Kwathi ngo-2017 kwaphinde kwenzeka the very same thing. Bathi bazongibhukha for i-operation. Bese ngifikile sengiyo-admithwa nje ukuthi ngiyongena ewodini. Udokotela wayekade engisiza ngaleso sikhathi abize abanye odokotela bahlangane kuthathwa i-chart lami lifundo bese athi lo baphethe ngoba umbhukha for i-operation lo sisi lona ama-test a-clean, yonke into yakhe clean, uzothi operatorani bese athi lona ubona indlela ilokhu ikhula lento and uyabona ngiqale 2013 athi asikwazi uku-operator lento because asitholi lutho, kusafanele siqhubeke si-investigate. So ngalokho ngidlala leyo game nje ukuphindela esibhedlela kwaze kwathi 2019 ngaba pregnant. Bengiba pregnant yakhula kakhulu lento engakwazi ukuphefumula ngacineka nje. Udokotela because ngaqala khona ngina 2 months wathi udokotela fanele ngiyenze i-abortion ukuze bazokwazi ukuthi bayalontunje banake lento ngeke bakwazi ukusiza mina basize nengane. So angenze i-abortion khona bezokwazi ukuthi bangihlinze basize lento le.
bese ngiyasho mina ukuthi vele ngine problem, nginama miscarriages empilweni yami, so angikwazi. Athi kuyafana uzothi una 5 months lento izobulala wena ibulale nengane izofana u2. Bese ngithi mina ngicela ukuthi sibone bese kufike leso sikhathi, bese bengidlulisele eAlbert, bathi ngeke bakwazi ukungisiza bona, sekufanele ngihambe ngeAlbert, ngaye Albert. eAlbert udokotela ahlale nami phansi angibuza ukuthi ngilonto nje ngiyimisele ngale ngane kuba lento le ngempela ngoba inkulu kanje lokhu ikhukhumala. Ngithi mina hayi sizobona bese kufele leso sikhathi, kodwa kwamanje ngicela ukuqhubeka nepregnancy ngoba nginayo ingane ephilayo. Kusho ukuthi besiqhubeka isibheke umuntu ohlala esibhedlela nje eAlbert ngicheckwa nje because ngihlushwa nayisifo sashukela, mina ngidiabetic. Ngahlala esibhedlela uthola ukuthi ngizophuma kodwa every month nje uthola ukuthi ngiya-admit. Bese ngiyoteta udokotela wayekhona laphayana wathi lento le uyabona indlela engihlupha ngayo, ucela ukuthi bazozama nabo ukuthi babone ukuthi iKing Edwards bazosebenzisana nayo ukuthi bakwazi ukuthi bayi-operate ngoba bona kahle kahle be-Albert abakwazi ukuyihlinza lento, ama-experts ayo aseKing Edwards. Ngisho ukuthi vele ngiyipatient yakhona bathi ayangiphindele khona ngoba kwaku-December ngiteta angiphindele ngiye kubona odokotela, then bona bazosho ukuthi bazoyenza i-operation noma bazoba involve yini. Bese ngiyaphindela-ke ngoJanuary esibhedlela, bengiphindele ngoJanuary bese ngenziwa ama-test. Inkinga isuke lapho abantu bathi hayi mhlawumbe sesovela isifo, bebengenza ama-test nje akutholakala isifo, bathi hayi asiyitholi lento clean, kodwa ngoba iyakhukhumala futhi thina siyayisaba lento, sizokwenza i-operation kodwa thina siyayisaba lento, asiyazi sizozama. Ngithi mina from 2013 ngihamba la ekhaya lokho enithi nizozama, bese ngibhukhelwa ngijikiswa, bese ngibhukhelwa ngijikiswa, hlezi ningijikisa, bese kufanele ngetheater ngingagcina ngangena ngetheater ngijikiswa. Namanje nithi nizozama, nginengane mina, ingane yami isanenyanga eyodwa, cela ukukhulisa ingane yami then bese ngiyi-ready because nami sengiyayisaba lento yeni ngizobe sengiyabuya. Ngizamile ukucela usizo ngo-2021 nginayo ividiyo engeke ngayikhipha kwi-Facebook. Ngo-2023 ngaphinde ngazama futhi ukuthola usizo, still ngangalithola usizo. Kwathi ngalo nyaka lo ngoMarch bengiphindelile futhi esibhedlela. Ngafika futhi baphinde bangenza ama-test, bebengenza ama-test bathi bazongi-operate because ngafika ngasenginesonto bezongenza the following week kulesithathu i-operation bayi-cancel. Bese kubuya amagasi bengasa communicate ngisho nami, bengasangichazeli ukuthi sebekhuluma bodwa. Ubona nje ukuthi ngathi siyabaxaka kwalento, abasazi ukuthi bazothi yini, bazothi bazoyi-treat kanjani lento ngoba nephilisi nani bathi abakwazi ukunika lutho because abathuli isifo. Bayi-cancel bathi bazophinde bangibhukhele on Friday, basahlangana nabanye odokotela ngoba bafuna ukuthola ukuthi ipayipi bazolenza kanjani la emqaleni, bethiwa bayangihlinza khona ipayipi abafanele bangifake lona. Sadlala leyo game, ngahlala esibhedlela laphela futhi isonto, abasezi ngisho embhedeni wami-ke kuleso sikhathi-ke ukuthi bazongichazela ukuthi kwenzakalani. Ngeze ngibiza omunye udokotela, angithi kufike kube udokotela omkhulu bese kube laba abangaphansi kwakhe, ngibuza ukuthi kwenzakalani. Athi yena basayikhuluma icase yami, inkinga yalento bona bayazi, bayayisaba futhi inkulu. So ngoba inkulu nje kusalindwe laba abasetheater ukuthi bona bazokwazi ukuthi bangifake ipayipi ukuthi ngenziwe i-operation. Bese athi lo dokotela udokotela omkhulu kodwa ukhuluma indaba ukuthi ngoba uzolimala vele bazokufaka usho ukuthi ngizokhishwa, bese bengikhipha lento bazokhipha nepayipi leli bangifake ipayipi usho ukuthi lelo gwinya, bangifake uplastic bese bangifaka nalento okuphefumula la. Sengiyabuza mina ukuthi kanti mina ngine-cancer yini ngoba ngithola isifo futhi ngiyakwazi ukuphefumula, athi angikwazi ukuphefumula. Ikhonza kusho ukuthi khona lento ecindile la efanele isuke. Bathi bona bayasaba icase le, akazi bahlangane necase enje, bayaqala ukuhlangana necase enje zobe bezama phela nabo. Bese ngithi mina angikwazi ukuriska ngempilo yami ngoba kusho ukuthi nizongilimaza even more, ngizolimala-ke phela manje benithi nina nizongifaka ipayipi, lelo payipi nizosifaka isikhathi esinganani, bathi nababazi. Ngithi mina ngisazokwazi ukuthi ngiphinde ngikhulume, bathi abazi, nomthambo wami ukukhuluma ungangampuka, ngingaphuma lapha ngasakwazi ukukhuluma, sengiphila ngaleli payipi leli abazongifaka lona ngoba nayo lento abayazi.
bayayilontunja bake bathi bebe umuntu benento ikibe encane akazi bahlangane nale case futhi bayasithola isifo mina basithola isifo ukuthi yini yonke into ithi clean. Bese ke into engikhathazayo ngike ngihlangane nabantu ke bengihambela umuntu angibuze sisu nani azama ukungisiza kodwa bese anginika ama-phone number bese ngimfonela umuntu akasalibamba ucingo. Kwaba khona udokotela wazama ukuthi axhumane nami wathi uyayibona icase yami ku-Facebook uzohlangana nabanye odokotela abuyele kumina. Ngiyamnika yini imvumo ukuthi ayithathe ividiyo anika abanye odokotela ngathi mina ngiyavuma ngoba ngidinga usizo. Ngithe bese ngimfonela wathi hayi ubengakabi nayo i-meeting sekusuka ngasalibamba ucingo lami. Hayi ingihlukumeze lento ukuthi whenever bengithola abantu abafuna ukungisiza kuvele kuphela. Ngithe ngihambela ke futhi kulonyaka ngahlangana nobhuti othe usebenza eAlbert. Wathi uzongixhuma nodokotela. Udokotela yena uyamazi udokotela ongangisiza kulento owase-Italy usebenzele eAlbert. Uzoyikhipha nje lento kumina. Sengiyamfonela ubhuti angimtholi angitholi mawengane athi uzobuyela kumina. Sekusuka mawengane wathi usesulile emsebenzini. Ngathi mina hawube sesulile phela ngicela aqhubeke kodwa angixhume nodokotela. Bese ngifona abasalibamba ucingo ngivele lapho ngivele ngiphelelwe ihope ngibuka ukuthi whenever bese ngizothola usizo umuntu osufuna ukungisiza uvele kuphelele emoyeni ngoba khona nomunye okwazama ukungixhuma nobaba uMsweli naye ubaba uMsweli ungamthumela izithombe amthumela yonke into. Uthe kusuka naye akasayiphendula incingo lento ingiqeda amandla ngivele ngingazi noma kahle kahle fanele yini ngisizakale noma mhlambe ivaliwe nje ukuthi angisoze ngasizakala ngoba bengifike esibhedlela uyabona ukuthi banayo ihope ukuthi bazongisiza kodwa bangijikela bathi babuya amagazi bathi hayi bona abazi bona khona ukuthi abazi ukuthi bazothi benzani. So ngilokho ngiphila leyo nto nje impilo yami lokho ngiphila leyo nto ukuthi bese kufanele ngifike la ngizosizakala khona uvele i-cut off-eke nje leyo nto ngasalithola usizo abantu bangasayibamba ingcingo bangasafuni ukukhuluma nami. Aluze usizo lakho dadewethu. Isimingaki iminyaka uphila nalento ekuphethe? Kusho ukuthi singathi ngoba besibala from 2013 ngoba kusho ukuthi uba 11 years kusho ukuthi singathi nje la ko 11 years isilo sengiphila nje ngempela isikuvuvukala sengibona nami ukuthi khona into errong ngami. Ngibona ukuthi cha ikhona into nami ngiyazibona ukuthi khona into errong ngami angikho like normal manje. Kodwa kulokho enginethemba lokho ikhukhumala. Ekhaya nabantu abandani nabantu abagcina izinto zasemsamo zezulu. Mina nje ekhaya kubo kababa nakubo kamama maNazaretha. Kodwa ebuNazaretheni babo besikhula nje thina like kababa because ngikhule kababa. Ngingathi bamaNazaretha kodwa angikhumbuli nje ukuthi silabantu abalandela kakhulu into ezizulu because kune-belief yokuthi ugogo ozala ubaba kade eyisangoma but ebusangomeni bakhe wahlupheka kakhulu. So bakhula babuzonda nje leyo nto ukuthi uma wabo wahlupheka kakhulu efuna usizo wazwahamba emhlabeni ehlupheka nje ngenxa yale moya le. So sikhule nje sazi ukuthi siyesontweni futhi asigxilile kakhulu mhlawumbe ukuthi ngingathi sila omaNazaretha oqina siyazi nje ukuthi on Saturday siyahamba siyesontweni sigcina imithetho yesabatha. Okay, ngibuza njalo angisho ukuthi ngoba nifanele negcina ngibuza ngoba njalo nakhona izinto zezizulu kuyenzeka ngabachazayo abasuke bazi ukuthi nazo zinabo umthela kwesinye isikhathi. Ngoba ngike ngazama nokuhamba abantu ababonayo bengifika nakubona abantu ababonayo bathi unemoya uhamba nemoya bese ngibuza ukuthi imoya kanjani mhlawumbe bangichazela hayi kuze kube manje akaze ngimthole umuntu okwazi ukungisiza. Bachaza nje into enami engeke ngize ngiunderstand bathi ngizobona ngamaphupha akekho nje umuntu osangichazele noma angichazela ukuthi kahle kahle lento bayahluleka nje angaze ngimthole usizo. Injani ibhlungu lento injani ayivezele izwe babona ma ineyikhathi ibuye ithule uthola ukuthi izothula nje ibuye ingicini ngakwazi ukuphefumula like na ukuhamba idistance ngiyahluleka kufanele lokho ngihamba ngimi ngoba ivele ingcindeze ngiphefumula kabuhlungu bengilele bayakhala ekhaya bathi indlela engiphefumula ngayo ngiphefumula bathi ngihonqa ngalendlela le kube kuhlungu baze bangazi ukuthi ngabe ngiyakwazi ukudonsa kahle umoya noma kwenzakalani ngami
babuye bathi kubuye kube khona lesikhathi engivele ngithuleke nje, bathi uvele uthuleke nje, uthule nje. Uphinde futhi la usubuya khona ukuthi ngathi udonsa uma ngathi ufayithela umoya. So lokho ngisuke ngileleke mina ngizwa ngabo bebengichazela ukuthi azubulele wenza kanje kanje. Umqamelo futhi angikwazi ukulala ngomqamelo nje owodwa, fanele mhlawumbe babe u2 noma u3 ngiphakame ukuze uzokwazi ukungena kahle umoya. Noma ngidla ke manje ubudla kungena emakhaleni, if ngithi ngiyagwinya kuyaphusheka ngene emakhaleni ngikhinceke. So ilawa ama challenges engibhekana nawo. Okay, umntwana ungakanani manje? Una 3, she's going for u4 ngo December 11. Oh, baba kasenishadile? Baba kashadanga sa lontunja nje. Sazi kusho ukuthi sathandana, ekuthandaneni kwethu. Hayi emva kwengane ngabona ukuthi engathi ayicela ukuthi aqhubeke nempilo yakhe, nami I need time nje mina cause kwamina kahle kahle ngingathi nami ngiyazingeza manje. I'm too focused in mina cause manje ngihlezi ngiworried, ngihlezi ngizibuza ukuthi ngave ngiyoba right, and so angikwazanga ukuthi ngiphile naye, ngamdedela ukuthi akahambe. South Africa nanto kusiza niyaluzwa. Ngibona ngithule lechaza usisi, hayi ngoba ngithule ngikhathele. South Africa ngikhathele. Yabona indaba senyo yaseNambethi. Kade sithi siyodlala nango cameraman bese besihleka lapha nje inkosi yami besidabukela. Ngathi mhlawumbe siphuze bese silele lapha eWimbi, bese silele sikhonqa nje impela ubuthongo lesikhathele ngayo isidrenile. Kodwa kusisi uthe mangabe khona ngeze umzimba ungavumi, kodwa ngathi angivuke ekhaya umuntu ageze eze azomlalela usisi ngoba nanto usisi lukhona uyalibeka. South Africa njengoba sebekile kudadewethu nanto usisi, angazi nami ukuthi zothi isifo sini lesi igama laso. Uma ngabe kuyisifo lesi esihlula ngisho udokotela, sihlula udokotela niyezwa nithe isibhedlela sehambile King Edward no Chief Albert. Ngiphinde kulonyaka lo kathi ngiqeda beku 2013 ngikhipha ivideo. Kwaba khona abangibonisayo ukuthi no wawuzama ukuphindela esibhedlela, ngacela noxhaso kuleyo video, ngathi ngicela bangixhase ngokwezeyimali, kodwa ngagcina ngithole mhlawumbe imali la ko 1.2 abangixhasa. Wase ethi omunye untombazane angiye kwi-private hospital, mhlawumbe khona bazokwazi ukuthola ukuthi yini. So ngase ngiya eSt Augustine. Bengiye eSt Augustine nakhona bengifika udokotela ngimchazela ukuthi kunabanye odokotela engize ngazama ukuxhumana nabo, ngathi abaseCanada, ngabasendela nje ngoba ngalishuthi ikhadi lami lasesibhedlela. Ngabalo ukuthi manje ngididekile angisazi, bathi bona hayi lento bayayenza, bayayazi ikhona ngale. Besathi lo dokotela hayi asikho isidingo thina sizokwazi ukukusiza ngapha, kodwa fanele siqale sikuthatha amagazi. Mangithatha nakhona amagazi, bengithatha amagazi sebese kubuya amagazi udokotela waqala manje wathi ngeke manje sithole lutho. Waqala naye wa-actor njengalabo dokotela abanye, wase ethi yazi sisi fanele sikwenze i-CT scan. Bese sikwenzile i-CT scan, iyona ezodetermine ukuthi ngizokwazi ukukuhlinza noma ngeke ngize ngikwazi, kodwa nami ngeke ngikwazi ukukuhlinza, ngizolanda iKing Edward. Wangitshela ngeKing Edward naye wathi ngodokotela baseKing Edward naye ibona bamsizayo ukwenza ama-operation. So ngalahla ithemba nakhona ngiphuma khona lapho, wathi naye wathi yabona ke nami ngimngabo nje labo doda engilanda bona bezongisiza for ama-operation nje vele ibe njalo. Bese kubuya imphumela yamagazi, ila kushintsha khona yonke into, kushintshe nemude kodokotela. South Africa kuyathusa ke lokho ngoba uma ngabe usisi bheka ukuthi nabantu abazomsiza kuvele konke nje kuphele kanjalo izini. Yikho ngizobe ngimbuza nje ngithi ngabe izinto zezizulu ekhaya babantu abanjani. Uhamba nomama ke ngaphe udadewethu njengomzali umama ozalayo nengane, naye ngiyacabanga ukuthi ke mhlambe khona azofuna ukubeka njengomzali ngoba akubuhlungu ukubona ingane yakho ikulesi simo. Ntombi endala sakubingela mama. Yebo sabona bhuti. Siyaphila ninjani? Hayi siyaphila nathi, yona lento engangiphilisi kahle. Yebo, umama ubani? Untombi emhlophe ehlongwane. Oh, eLamonti mama. Yebo eLamonti. Amadando. Basho njalo. Yebo mama. Nanga umntwana umntana wakho lo. Uzuzwa kanjani makwenzakalani? Uphatheka kanjani mama wakho umbone nje? Sengaphatheka kabi ngaze ngabona ukuthi angiphole ngoba
u-strong. Ukuba ka-strong ngabe mina angazi ngabe senginjani ngoba uke ngimbuke ngingafuni kumkhombisa ukuthi ngiphatheke kabi. Kodwa ngimbone ukuthi u-strong yena. Khona noma ezinye insuku obonayo ukuthi hayi namhlanje nake nje hayi uyaphelelwa yithemba. Sesigijime kakhulu naye angisazi. Uyabona mawuhlezi eduze kwakhe uzwa ehlezi uzwe sengathi uyahonqa indlela aphefumula ngayo. Meleleke kona-ke ulala uphefumula kabuhlungu ngathi uzumnyakazisa. Nyakaze akuthule kancane abuye aphefumule kabuhlungu abuye ngathi uyanqamuka. Ngangathuka ngaze ngabona ukuthi hayi akusizi kusho ukuthi impilo yakhe ayiphilayo. Nengane yakhe isize yabuza yathi awuma yini umqala wakho wadinga naki kade isancane manje sinokumbuza ukuthi awuma yini lana. Uyabona ukuthi lento isi affecta nengane. Okungiphatha kabi kakhulu ukuthi masiya kodokotela nabo odokotela bayahluleka. Nabantu besizulu nabo umuntu ezathi esuka bethi hayi amaphupho azokusiza wena ukuthi uzosizwa yini kulento. Manje ilento ivele ingiphelisele ngethemba kwanami ukuthi kanti kuzosizakala kanjani ngoba lo dokotela wase St Augustine wathi neyenza kungaba 150,000. Kwacaca ukuthi leyo mali soyithathaphi ngoba laba baphesheyo odokotela bathi 750,000 mase siyibala sesiletha $40,000 bese siletha ngala yaba khona lapho ku 800,000 besikonvensa. Yo imali enga sabona ukuthi hayi kusho ukuthi inkinga ngempela ngoba bona abasho ukuthi thyroid. Kodwa bayasho ukuthi lento bayakwazi ukuyenza bangayenza ngoba yimbi ukukhula kwayo ikhula izoze ingene la esifubeni. Manje nami ngiyabona ukuthi kusho ukuthi sisesifubeni ngempela ngoba ngendlela aphefumula ngayo. Mehamba indlela ende uhamba hambe athi ufanele azaphuza amanzi ubone ukuthi yabo iyangi-affecta ngempela lento ngiphatha kabuhlungu kodwa ayikho into engizomsiza ngayo. Kodwa okungisizayo ukuthi u-strong. Ukuthi aka-strong angazi ngabe ngenza njani. Mangase nje ngempela sithole umuntu ongasisiza noma udokotela. Hayi umuntu angaphumula. Yebo siyabonga ma. Ngiyabonga nami. Enye into engingayedanga ngi-pregnant ngina 7 months ngavele ngaphalaza igazi. Ngavele ngakhipha igazi nje kwaku-2 entatha. Ngahamba ngaphuthunyiswa esibhedlela bengiphuthunyiswa esibhedlela awukho umshini abangangifakanga wona odokotela basho ukuthi kwisimo sami akufanele bangenza ama-x-ray akufanele bangifake emshinini akufanele bangilo because i-pregnancy ingane izoba nenkinga izokhubazeka. Kodwa kwaphoqeleka ngoba indlela engangikhipha ngayo igazi ngakhipha igazi ngahlala isonto lonke esibhedlela bengatholi lutho. Bathi liphuma ngaphi igazi ababoni? Uma emlomeni kodwa manje bebengifaka ngoba bangifaka leli pipe labo elinekhamera bebuka la ngaphakathi. Hayi bancama bathi nje hayi bayancama akukho nje indawo elimele noma ephuma igazi bathi nje ngiclean kuvaleke yonke into kwabona bazi ukuthi kanti leli gazi liphumaphi. Ngaze ngacela mina ukuthi ngicela bengidischarge ngekhaya ngoba ngiyababona sebephelelwa amandla abasazi bazokwenza njani. Bayaphuma bayashintshana abazi bazokwenza njani ngibhizi ngikhipha igazi emlomeni. Sasitshela ukuthi kusho ukuthi sekukuphuma kwayo lento kukuphuma kweleli gazi kusho ukuthi sekuphuma lento still avela khuluphala yakhukhumala kakhulu kunasekuqaleni emva kwaleli gazi laliphuma. Hayi angazi ngempela Nkosi yami mangabe kukhona nje ngempela usizo singalithola ungasithokozisa nje kwi-South Africa yonke nomphakathi. South Africa niyaluka usizi niyaluzwa usizi lomlodwa nenhlungu zemzodwa. Izinto ezikanje siyasithola nje mihla nemihla lezi zifo ezithusayo and kubuhlungu ngoba impilo iyabiza esikhathini samanje iyabiza impilo njengoba nje uzwa ukuthi abantu abavelayo bathi bangakwazi ukuthi balekele esimene sikanje ochwepheshe kodokotela baseyibhedlela zama-private hospital and abanye mawuzothola abaphesheya and uyayizwa imali ukuthi ingakanani izamba zemali edingakalayo le esingenayo-ke ngoba nosizi nokuhlupheka kwembethe thina sizwe sinsundu konke nje kwehlele kuthina kulukhuni-ke
ngicela ukuthi ngimnike mhlambe-ke ashiye inamba uma ukuthi uyafisa ukuyishiya inamba yena ukuze bezokwazi ukumthinta abantu bangavayi mhlambe ngathi zithuleleni okungcono bavaye kuyena usisi direct nje ngqo nabadinga mhlawumbe ukumeluleka nabadinga mhlawumbe ukurekhomenda bakurekhomendayo kuyena nabadinga mhlawumbe ukuthi balule isandla baphakamise ukuze bezokwazi ukuthi bamthole enambeni yakhe yocingo. Dadewethu ngicela ukunikeza lelo thuba lelo ukuthi-ke ukwazi usicela eSouth Africa nasemhlabeni jikelele ukuthi ucela usizo nokuthi bakakuthola lapha bangakwazi ukuthi bafisa ukusiza. Ngiyabingelela kwi-South Africa yonke. Ngibade sengiyichazile igama lami nguPhililwa kaMakhanya. Ngizocela usizo ngoba ngiphelelwe ukwazi. Ngizocela usizo mayelana nalesifo esingiphethe nami engingazi ukuthi ngizothi yini. Ngizocela usizo ukuthi bengabe mhlambe kunethunzi elimnyama mhlambe kunento nje evimbili ikwazi ukuphebezeka ikwazi ukuthi odokotela babone ngoba ngiyahlupheka ngempela ukuthi bese odokotela fanele babothi ngiphethwe yini bayahluleka babone. Yila vele ngiyibuze khona ukuthi kanti lento engiphethe iyini lesifo esingabonakali ngoba phela asikho isifo esingabonakali mina sivele singabonakali. Ngizocela usizo mhlambe kodokotela abayaziyo lento abake badila nalesimo engikusona abake babahlinza abantu mhlambe baphila basinda. Nami ngizocela ukuthi bebe khona ningisize kulesimo nikwazi ukukhipha lento elangaphakathi kimi. Bengabe engatholakali udokotela ngizocela usizo abangakwazi ngokwezimali ngoba ngichazile ukuthi ngeke ngabathinta abaphesheya basho ukuthi bangakwazi bona ukuthi bayikhiphe lento. Ngizocela usizo nje kakhulu. Angisaphili kahle angikwazi ukusebenza angikwazi ukwenza lutho sengiyinto yasekhaya nje ehlele ekhaya just because lento le ayikwazi ukungiphilisa kahle. Ngiyabonga. Okay, kwabadinga siza ukuthi bakuthinteke direct bazokuthola kanjani? Inamba yami ithi 065 990 4051. Ifone number nje engitholakala kuyona leyo ku WhatsApp ngiyatholakala futhi if ungifonela direct. Okay, iphinde ma. It's 065 990 4051. Okay, South Africa siyabonga. Siyabonga ngane zakwethu. Nangu sisi-ke uselibekile usizi lakhe ngane zakwethu. Siyacela kulabo abangathinteka nabangakwazi ukuthi-ke balekelele ukuthi sisakwazi ukusizakala. Mina nje esidini lami njengothweleni iyangithusa lento manje ngoba umuntu damo ehamba ebizwa lapha ebizwa khona efike abone izinto ezithusayo nezishaqisayo othola ukuthi kwezinye mhlawumbe ikhathi uthola ukuthi nezibhedlela zethu esithembele kuzona zikahulumeni wethu awusuke evotelwa abantu wakhethwa ngentando yeningi ukuthi akabe uhulumeni thola izibhedlela zakhethwa nazo ziyahluleka njengoba nje kade uzwa ebe ukuthi kokhi ngedward lebhedlela behamba nako Chief Albert nabo abatholi lutho abazi dideko kwabona odokotela. Futhi-ke uyabona ukuthi kuyohamba mhlawumbe kugcine sinathi sikwazi ukuthi siyiphakamele sizimele siyisizwe sikwazi mhlawumbe ukwakha leso sikhwama esingasakha esiyokwazi ukuthi mangabe kuvela umuntu ohluphekile sikwazi ukuyongqongqoza kulezi zibhedlela lezi zabantu abadla izambane likapondo umntakabani ngoba uyabona ukuthi lezi zifo ezixakile engathi izona ezikwazi ukuthi ngempela ziyilaphi kodwa-ke asazi uNkulunkulu ukuthi uyosibekaphi ngokuzayo. Uma mhlawumbe ukuthi umuntu eliphupho alifisayo liyofezeka kuyongithokoza kakhulu lokho ukuze abantu bakwazi ukusizakala abantu baNkulunkulu nabantu benkosi. Ngicela nje ukuma ngane zakwethu lapho sicela laba abangakwazi ukuthi balekele usisi inamba uyishile sicela ukuthi bamthinte bakwazi ukuthi balethe usizo. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.